uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kuBaba uNsibande, nibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nibingelele nasekhaya lizwi. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ngenkonzo yokuvuma izono. uThixo uyaninikeza i-chance last week yokuba ndivume izono. Bendingaqali ukuvuma izono, kodwa ndibona uThixo endenzela umusa omangalisayo ukuba ayaphule impilo yami esihogweni ngokuba ndivume. Ngiyayibonga le nkonzo bazalwane, iyasibuyisa, iyasiqoqa. Ezinye izinto siyazenza ngenxa yokuba sifuna ukwamukeleka emphakathini nasemakhaya, kodwa sibe sona emehlweni kaNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu uba le nkonzo yokuvuma izono futhi iveza nama-weak points ezimpilweni zethu, izinto ekufanele uba sizilungise, izinto ezifana nolaka. uNkulunkulu uyawathembeka kakhulu kweyami impilo, wandivezela lapho ndiphambuka khona endleleni. Ngiyabhala-ke izono, ndiqhubeke ndibhale ngokuya ndilalela iy'nkonzo, kube kuvakale uba kukhona lapho ningenzi khona, ndibhale kahle, ndibhale phansi. uThixo uyincedile kakhulu-ke impilo yami. Ngiyabonga kakhulu ngakho konke uThixo andenzela kona. uJesu Kristu uyinkosi. Impela uNkulunkulu akathandi ukuba sife. Ababaninganga abantu abanayo i-chance yokuvuma izono. Akwambulekanga ebantwini abaningi ukuthi ukuvuma izono inkonzo ebaluleke kanjani endleleni yokukholwa. Ndimbonile uThixo uba uyasithanda, usenzela umusa ngale nkonzo. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu sasigcinile nathi phakathi kwemindeni esikuyona. Baba umpostoli, ngibonga ukuthi uNkulunkulu enkonzweni yokuvuma izono ngambona uNkulunkulu ayisiza kakhulu impilo yami. Kwathi uma ngabe usukhulekile, ngabona baba umpostoli mase ngilele, ngibona umzimba wami uyaluma. Kwathi noma sekusile umzimba wawuluma kakhulu, kwangagcina waqhubeka nje umzimba baba umpostoli uluma. So ngase ngiyacabanga ukuthi kungenzeke mhlampe ukufa okusemzimbeni kuyaphuma. Baba umpostoli, Nkosi yami, kunento enye engifuna ukuyisho namanje enhlizweni yami ayipheli baba umpostoli. Kwathi mangihlala eMangoze la ngangihlala khona, ngomjovo we-COVID bazalwane baba umpostoli, ngagcina nami ngajova. Manje lesono silokhu sibuye njalo, ukungitshela lokhu siyangikhumbuza ukuthi wena ujovile. Namanje baba umpostoli angazi ukuthi kwenzakalani. So-ke baba umpostoli, ngithi angibonge nje kakhulu ukuvuma izono. Ngiyakubona uNkulunkulu engisiza. Ngiyathemba futhi ukuthi njengoba sengiye embhabhadisweni, uNkulunkulu futhi uyoqhubeka ayilekelele kakhulu impilo yami. So ngiyabonga kakhulu baba umpostoli. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Bamtsibande, ngicela ukuletha ubufakazi engibenzele inkosi uJesu. Ngafika la eGoli ngobaba wami wasefemelini. Bekuyena obengisiza ngayo yonke into, wangitholela umsebenzi walento engiyifundele. Kulo nyaka-ke ngase ngiyayikhuphula ngokufunda kwami, ngenza i-honors, nga-aplayela i-honors, nga-aplayela nebhasari i-honors. Sengiyamtshela-ke ngoJanuwari ukuthi baba, ngithathiwe ukwenza i-honors, kodwa uma ngithola ibhasari ngizoyifunda, kodwa uma ngingayithola ngeke ngize ngiyenze. Athi yena hayi, uJesu akahlulwa yilutho. Ekushoni kwakho ukuthi uJesu akahlulwa yilutho, ngiyazi ukuthi usho ngoba
efuna ukuthi ngidiscourage-eke ngoba washo wathi nje amakholwa akabafuni. So into kaJesu yasiqhatha kahle hle, akasangisizi, akasakho willing ukungisiza ngalutho. Hhayi nangempela-ke uJesu Kristu eyinkosi, ngathi kade sisenkonzweni yase-Midrand, ngangena emkhosini Monday, Tuesday, Wednesday ngathola imeseji eshoyo ukuthi angirejiste, ngitholile ibhasari. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu. So sengizokwazi ukwenza i-honours yami ngikhokhelwe ibhasari. Ngaphinda emsebenzini mangena isalari kaFebruary, ngibona ngingena imali, ngithi mina hhayi shuthi uSARS awuyithathanga imali yakhe. Hhayi ngihambise iy'shumi njengenjwayelo. Ngithi hhayi sengibona kwi-payslip ukuthi kwenzakaleni. Uma kufika i-payslip, hawu bangi-edela emsebenzini 2,000 ngaphezulu. Bengangitshelanga kodwa mina ukuthi bangi-edela 2,000 because uma sengibona ne-payslip, hhayi akuyona i-mistake. Ngambonga nje inkosi uJesu ngokuthi u-10% ukhipha iy'shumi ngoba bengiqala ukukhipha iy'shumi entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Bengiqala nje ngangihlezi ngikhonza kodwa uma ngingafiki ukuthi nje angikhiphe iy'shumi kuleyo ndawo, ngaze ngathola entabeni ngase-ke ngikhipha khona iy'shumi. Selokhu nje ngakhipha iy'shumi entabeni, hlezi nginemali, into zami financial ihamba kahle. Umqashi wami wakudala wangikhokhela isitifiketi sami esiwu-4,000 rand ebekumele ngisikhokhele esizo-expire ngo-end of March. Wathi nje uzongikhokhela ngoba vele nawe uyasisebenzisa. Any breakthrough ye-financial ngathi ngiyambonga inkosi uJesu, ngiyabonga kakhulu ukuthi nje iy'nkinga zemali mina ngitshela yena angixazululela, angisayixaki ngalutho. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba uNsibande egameni lenkosi yethu uJesu. Fakazela baba i-video elifakile from YouTube about black people. I remember I had an encounter with 3 angels, so I was able to look at their faces. So ngabuka owokuqala, owesibili, and then owesi-3 I was not able. Ikhanda lami lavele lagoba phansi. So mangikhuluma nani baba laye lathi ukuthi inkosi Jesu. So back to detail, mangikhumbula kahle, mangiqeda ukulalela leya video, ngiye ngakhumbula ukuthi when I looked at the face, I remember clearly the face of the first angel engayibheka. Why dark, like ebusweni was dark. So angazi kuke kwafika nje kimi lokuthi ngifakazele ubaba ukuthi ngitshele ubaba ukuthi the angel engayibuka layo, lo omunye angisakhumbuli lo omunye kahle kahle, kodwa it was dark. So yeah, kanjalo. Jesu Kristu inkosi, ngicela ubaba angihlolele. Jesu Kristu inkosi, ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ubaba nomama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela abazalwane bonke ekhaliza, abazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova. Baba ngiyabonga, ngizothula ubufakazi egameni likaJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Baba ngike ngasenda imeseji last week Tuesday late, ubaba wasengisendela imeseji ngicela umkhuleko ngoLwesithathu ekuseni ngaguqa. Bengikade nginempi, ngihlaselwe impi yelambu ebisela elibeleni laka-right. Usasane sengihlebele ukuthi i-cancer, senginovalo nami sengibonile ukuthi i-cancer, amabele ebuhlungu. Ngakuthatha lo mkhuleko kababa ngawukhuleka, ngikhotha izwi Isaiah 53:5 elithi ngemvimbo yakhe siphilisiwe. Jeremiah 32:27 lakhona lithi babizwi egameni likaJesu, bheka nguNkulunkulu nyama yonke, ukhona yini okungehlulayo? Baba ngingakhotha lawo mazwi ngikhuleka ngokukholwa. Senze ubaba ade eqale last week ukukhuluma, uNkulunkulu ekhuluma ngokukholwa nokukhuleka ukuthi kuyahambisana. Ngaguqa ngabeka ukukholwa, ngacela uNkulunkulu andise ukukholwa kwami ngegama likaJesu. Ngaphenduka ngavuma nesono sokuthi ngeke ngangabaza amandla kaNkulunkulu. Ngavumela uSathane wangigcwalisa ngokuthi i-cancer. Ngiyambonga baba uNkulunkulu, ngimnikeza udumo nje kakhulu. Angimboni onjengaye, angimboni ongalinganiswa naye. Baba namhlanje ekuseni ngithe mangivuka ngezwa ukuthi
ayisekho le nto ebikhona ebeleni. Yebo, amabele asebuhlungu kodwa yonke le lamba ade ikhona uNkulunkulu useyishisile ngomlilo wakhe oqothulayo. Baba, ngizothula nje ubufakazi kakhulu ukuthi egameni likaJesu kuguqa wonke amademoni, kuguqa zonke izifo. Ngiye nga-aplaya ukukholwa, ngamnxusa uNkulunkulu ukuthi andise nokukholwa kwami okuncane egameni likaJesu, asuse novalo lukaSathane ngoba lithi izwi lenkosi osabayo akapheleli othandweni, bese nginokusaba. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu baba oye wangingenelela wangiphilisa. Ngiyakusho nje lokho ngokungabi namahloni ukuthi uJesu Kristu inkosi, uNkulunkulu ungiphilisile baba. Ngiyambonga, ngimdumisa ngezwi elilapha kumahubo 27 lesithi khona isihloko ukujabulela uNkulunkulu nezwi lakhe. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu lapho khona lithi kunye nje ngikucela kuJehova, ngiyakufuna khona ukuba ngihlale endlini kaJehova izinsuku zonke zokuphila kwami, ukubona ubuhle bukaJehova, ngibuke ithempeli lakhe. Ngiyambonga baba uNkulunkulu oye wangisiza wangithukusa edokodweni lakhe ngosuku lokuhlupheka, wangicashisa uNkulunkulu ongcwele ekusithekeni kwetende lakhe. Ngimnikeza udumo ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi bapostoli. Ngiyabingelela bapostoli egameni elihle lomfowethu Jesu Kristu. Ngiyathoba kakhulu baba. Ngidlulisa ukubonga kakhulu baba. Ngiyathoba futhi ubaba mayesexolisa ngalesa simo, ngaleya ere yenzeka baba, ngizizwa ngithoba kakhulu baba. Masubaba exolisa, ngiyathoba kakhulu baba. Ngiyakuxolela baba, ngiyakuxolela. Ngiyabonga kakhulu-ke baba nange-date yokuvuma izono. Ngiyabonga kakhulu nezinto zonke ezicacisa konke nobufakazi. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyathoba, ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyathemba ukuthi nahamba kahle seniya eMnambithi nisuka ekhaya. Baba, ngidlulisa ukubonga okukhulu ngenkonzo owasenzela yona ekhaya. Inhliziyo yami igcwele intokozo, inhliziyo yami igcwele injabulo. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngiyabonga nabazalwane besuka iy'ndawo ngezindawo ngokwahlukana kwazo beze ekhaya kaGumede. Singumndeni kaGumede impela, sigcwele injabulo, sigcwele intokozo. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama nabazalwane bonke baseKhalezi nabasentabeni kaJehova. Kuyabonelelwa baba, ngizobonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu angimkhonzi kalula, ngimkhonza kanzima. Umyeni wami akakholwa, umyeni wami akafuni lutho enensindiso. Uthe neyithi uyangihlalisa phasi ethi akafuni ukuthi ngiye enkonzweni zabantu abasindisiwe, ngafaka kuma-status ngizicelela ebantwini enginenamba zabo ukuthi ngiyacela ningifake, ningiphe lapho khona ngizaphila khona. Ngakhona omunye umfundisi engangikholelwa kuyena baba, ngathi ngicela ningipheni iy'nkonzo zalo mfundisi. Ngathola omunye usisi owathi lo sisi ngeke awumeke ngikufake kule, wangifaka ekhaya lezwi baba ngiyaphila. Ngiyambonga uNkulunkulu impela, ngiyaqinisekisa abazalwane ukuthi ikhaya lezwi ikhaya lapho khona masenze kahle kuThixo, esobonana noThixo. Ngiyambonga uNkulunkulu baba, ngithe ukuba ngingene ekhaya lezwi nami ngazidosela bami abazalwane esikhonza nabo, ngabatshena ngale ndaba bayingcwele. Ngiyambonga uNkulunkulu la kade ngikhonza khona, la ngikhonza khona
abazalwane bonke sekuyaguqwa sekuthiwa uJesu Kristu uyinkosi. uJehova angazi noma ngizathi uJehova noma ngizathini, laba abangafuni ukuthi uJesu Kristu uyinkosi bavele baziphumele baba, baziphumele bakwate baphume nje kwakenkonzweni, ngoba ngoku sekuyaguqwa bathi asiyazi thina lento yokuguqwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga, angiphesi, ngiyakhonza ngihleli la ekhaya baba. Imfundiso zakho ziyasakha, ngisaqhubeka nokubhala nokuvuma izono. Bazalwane, ngiyaqinisekisa ukuthi impela masimamele kahle ubaba uNsibande siyobonana noNkulunkulu baba. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu, ngathi angakugcina ngixolisa nje kakhulu baba. Nami ama-emoji ngike nganesikhathi sokuthi ngithi ngiyacofa ngibone seyifakekile, abazalwane bangikhuze bese ngiyaxolisa kubo bonke. Ngiyaxolisa bazalwane, bengingakaze ngixolise nala ekhaya lezwi, kodwa nangiva abazalwane bexolisa besiqwashisa ngokuthi ku-wrong ukufaka ama-emoji ekhaya lezwi. Ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa. uNkulunkulu angithethelele, ngisaqhubeka nokubhala izono zami, ngisaqhubeka nokufisa uNkulunkulu angilungisisise endleleni, ngingayihambi ngokwami ukwazi nokuhlakanipha, kodwa ngiholwe umoya oyingcwele. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu akukhulise baba. Qhubeke njalo ushumayela ivangeli eliqinile, ivangeli elingancemzi, ivangeli elisakhayo, ivangeli elosifaka embusweni kaNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi baba, ngiyabingelela. Abazalwane bonke ekhaya lezi nasentabeni zikaJehova kuyabonelela. Bingelela nomndeni wakaNsibande egameni lenkosi yami uJesu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngizobonga uNkulunkulu ngey'nkonzo uNkulunkulu akusebenzisa ngazo ukuthi usifundise ngezilakhe ngazo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngayo baba ukuthi uvuma ukuthi akugibele akusebenzise. Iy'nkonzo zasenhlazatshe nale nkonzo umkhuleko lo esasikhulekela ngawo kumkhosi we-21 days, lo wawukade ukhuluma iHubo 15 lithi isimo songokaNkulunkulu baba. Le ntshumayelo ubukade ufundisa ngayo ingisizile kakhulu, ngoba ezinye izono zami njengoba bengiy'bhale bese ngiy'khohliwe, bengilalela leyo ntshumayelo efundisa ngesimo songokaNkulunkulu. Ingisizile kakhulu ngoba ezinye izono zami bengiy'khumbula uma usufundisa ngale simo somuntu oyisimo songokaNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ukuthi uyasifundisa, uyasikhulisa ekumazini uNkulunkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba. Ngiyacela nami ukucela intethelelo kuNkulunkulu baba, nakuwe baba, nakubazalwane bonke. Ngisaqala ukungena la ekhaya lezwi, kusho ukuthi ngathi uma ngabe ngizwa ukuthi kumele sitshele abantu ngabantu abafaka ama-emoji, bengingayazi nendaba yokukhipha ama-emoji. Angisumuntu omandla nje ey'ntweni zamafoni. Ngabuza komunye umzalwane ukuthi ikhishwa kanjani i-emoji, wangitshela ukuthi ngingene kuye loyo muntu loyo osuke eyifakile, ngichofe yona leyo emoji loyo, kuzovela bese ngingena kuye umuntu ngiyamtshela ukuthi akayisuse. Mina uma ngichofa kulo muntu oyifakile, ngaphinde futhi ngachofa kuyo le emoji okwesibili, kanti uma ngichofa okwesibili, hhayi ngiy'tshela ukuthi hhayi kusho ukuthi ngoba ngichofe kanje ngachofa kabili, hhayi kusho ukuthi usezokwazi ukubona ukuthi kumele ayisuse. Hawu, ngithi mase ngithi ngiyabukela ngapha ngibone sekubhalwe ukuthi sebe-2 abantu abalonile la kwi-emoji, sekubhalwe no-you nokuthi nami sengenzile. Hhayi ngibuyele futhi, uma ngibuyela ngibone sekukhona nami futhi, ngiphinde ngichofe futhi bese iyasuka. Nami ngizocela ukuthi uNkulunkulu angithethelele. Azange sivume leso sono, azange ngize ngivume ukuthi-ke ngafaka umuntu olona i-emoji. Ngiyacela uNkulunkulu angithethelele, nabazalwane bangithethelele. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi babe, ngiyabingelela kubabe, ngibingelele kumake Sibanze, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa ekhaya lezwi, ngibingelela bonke bazalwane, ngithi uJesu Kristu inkosi.
Ngidlulisa kubonga babe, inkonzo yembhabhatiso siyabonga. Yahamba kahle kubantwana bethu siyabonga. Jesu Kristu inkosi. Ngabuya licingo lami laba nenkinga yenethiwekhi ngako ngiphuda kubonga siyabonga. uNkulunkulu anendele umusa anigcine. Imphatho, ukuphatheka kahle nekufundza nje tintfo letinengi. Siyabonga. Umusa wenkosi ube nani Jesu Kristu inkosi. Lokunye Nkosi yami kundlulisa kuxolisa lokukhulu uNkulunkulu angixolele ngendzaba yema-emoji ngekungagcini imiyalo nemitsetfo lekuthiwa siyente. Ngelinye ilanga ngathi ngivula ifoni ngingena ku-network ngakhanza i-emoji umzalwane uyifakile. Ngathi ngitawubuya ngimbhalela, ngase ngichubeka nekucofa-ke ifoni ngenta lokunye ngi-download-a netinkonzo sengiyakhohlwa kumbhalela. Ngabuya ngoba ngithi i-network nangibuya ekhaya ngiyalala. Ngeva livi nje ebusuku likhulumako lathi ubokwenta loku lokushiwoko. Ngathuka ngavuka ngente lokushiwoko. Ngathi nangivuka ngase ngiyakhumbula ukuthi ngikhohlwe kubhalela umzalwane lobekafake i-emoji. Ngavuka ekuseni ngoba ngithi inethiwekhi ngaya kunethiwekhi ngathi ngiyambhalela. Umzalwane wangiphendula wathi sengikhishiwe egruphini angisakhoni kuyikhipha. Inhlitiyo yami yaba buhlungu kakhulu. Ngekungendi lokushiwo ukuthi asikwente ngaleso sikhathi. Nyalo sengiba nalesiciniseko sokuthi ngicala ngiyabuka i-emoji lengiyikhandzako, ngiyambhalela umzalwane ngekushesha. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu kuloko kukhuthateka nje ukuthi sikhuthale sibabhalele labo Nkosi yami lekwenteke bathola bafaka ama-emoji ngeliphutha ukuze naye atokhona ukuthi achubeke abe segruphini. Siyambonga uNkulunkulu kuko konke. Siyacela ukukhuthatana ukuthi naloyo akhuthale. UJesu Kristu uyinkosi, ubufakazi buningi Nkosi yami. Ngenxa yesikhathi sitawuchubeka inkosi nayivuma isigcinile. uNkulunkulu asentele umusa. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi Baba ngiyabingelela. Abazalwane bonke ekhaya lezi nasentabeni likaJehova kuyabonelela. Bingelela nomndeni wakaNsibande egameni lenkosi yami uJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba ngizobonga uNkulunkulu ngey'nkonzo uNkulunkulu akusebenzisa ngazo ukuthi usifundise ngezilakhe ngazo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngayo Baba ukuthi uvume ukuthi akugibele akusebenzise iy'nkonzo zasenhlazatshe nale nkonzo umkhuleko lo esasikhulekela ngawo kumkhosi we-21 days. Lo wawukade ukhuluma iHubo 15 lithi isimo songokaNkulunkulu Baba. Le ntshumayelo ubukade ufundisa ngayo ingisizile kakhulu ngoba ezinye izono zami njengoba ngiy'bhale bese ngiy'khohliwe. Bengilalela leyo ntshumayelo efundisa ngesimo songokaNkulunkulu. Ingisizile kakhulu ngoba ezinye izono zami bengiy'khumbula uma usufundisa ngale simo usuwumuntu oyisimo songokaNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ukuthi uyasifundisa, uyasikhulisa ekumazini uNkulunkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe Baba. Ngiyacela nami ukucela intethelelo kuNkulunkulu Baba nakuwe Baba nakubazalwane bonke. Ngisaqala ukungena la ekhaya lezwi kusho ukuthi ngathi uma ngabe ngizwa ukuthi kumele sitshele abantu ngabantu abafaka ama-emoji. Bengingayazi nendaba yokukhipha ama-emoji. Angisumuntu omandla nje ey'ntweni zamafoni. Ngabuza komunye umzalwane ukuthi ikhishwa kanjani i-emoji. Wangitshela ukuthi ngingene kuye loyo muntu loyo osuke eyifakile ngichofe yona leyo emoji loyo kuzovela bese ngingena kuye umuntu ngiyamtshela ukuthi akayisuse. Mina uma ngichofa kulo muntu oyifakile ngaphinde futhi ngachofa kuyo le emoji okwesibili. Kanti uma ngichofa okwesibili
Hhayi ngiy'tshela ukuthi hhayi kusho ukuthi ngoba ngichofe kanje ngachofa kabili, hhayi kusho ukuthi usezokwazi ukubona ukuthi kumele ayisuse. Hawu, ngithi mase ngithi ngiyabukela ngapha ngibone sekubhalwe ukuthi sebe-2 abantu abadlonile la kwi-emoji, sekubhalwe no-you nokuthi nami sengenzile. Hhayi ngibuyele futhi uma ngibuyela ngibone sekukhona nami futhi ngiphinde ngichofe futhi bese iyasuka nami ngizocela ukuthi uNkulunkulu angithethelele. Azange sivume leso sono, azange ngize ngivume ukuthi-ke ngafaka umuntu olona i-emoji. Ngiyacela uNkulunkulu angithethelele nabazalwane bami ngithethelele uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabingelela emndenini wonke wakwaNsibande, ekhaya lezwe nasentabeni. Baba ngiyacela ukuthi inkosi ngithethelele uma ngilalela lezi hloko ozifundisayo kulezi iy'nsuku, zingibuyisele emuva kakhulu ukuthi baba ngangena ekhaya lezwi nginey'nkinga, futhi ngangena ekhaya lezwi ngakholwa njengokubatsha kwey'ndlebe zami, ngahluleka ukubona ukuthi inkosi ingibizele ekukhanyeni. Inkosi ingenzela umusa ukuba ingilande lapho ngangikhona. Ngiyacela inkosi ingithethelele ukuthi ngakholwa njengokubatsha kwey'ndlebe zami ukungena kwami ekhaya lezwi. Ukukholwa kwami kwakukuncane ngenxa yey'nkinga. Ngakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyena isixazululo sakho konke, ngoba mengibuka ukuthi kube inkosi yabuya yalanda ibandla ngangiyosala baba, ngoba ngangibhekane nalokhu engibhekane nakho. Ngahluleka ukubona ukuthi uNkulunkulu ungibizele emseni ongandelanga muntu. Ngiyacela inkosi ngixolele, nawe baba ngiyacela ungithethelele, ngoba konke kungumusa okwenzakala kimi. Kungumusa ukuthi ngibizelwe ekhaya lezwi, umusa ongandelanga muntu. Ngiyacela baba, ngoba lezi mfundiso isihloko kuso sokuthi umkhuleko nokukholwa kuyafika kimi ukuthi baba imikhuleko sengiyinikiwe, kodwa kungani inkosi kungaphenduleki? Kodwa ngiyaqonda ukuthi ukukholwa kwami kube kuncane, nokuthi ngakholwa ukungena kwami ngangena ngakholwa njengokubatsha kwey'ndlebe zami. Ngiyacela inkosi ngithethelele ekujuleni kwenhliziyo yami baba. Ngiyacela nawe baba ungithethelele ekujuleni kwenhliziyo yami. Ngiyacela ungithethelele, ukukholwa kwami kube kuncane kakhulu, futhi nangendlela engangena ngayo. Ngiyacela baba inkosi ngithethelele. Ngiyacela ukuthi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba Sibande nomndeni wakhe, ngibingelela abazalwane basentabeni kaJehova, kuyabonelela ekhaya lizwe. Baba ngiyaxolisa kuNkulunkulu, ngiyaxolisa nakuwena baba ukuphula umthetho. Bengiyilalela inkonzo ngenza okunye eceleni, bengahlali phansi ngiyilalele. Ngabuthola ubufakazi nakuwe baba, uyayichaza le nkulumo. Ngithi uma ngiyilalele nje ngibe ngenza okunye eceleni, ngingahlali phansi ngilalele. Uma ngingena umuntu ngiyinqamulele, nanokuthi futhi okunye ngabe kade ngangena ekhaya lezwi, kade omunye umzalwane wangifaka, ngathi mina ayi angiboni ukuthi ngizoyimela uma ngabe eyichaza izinto ezenzakala la khona. Ngisanake nje nami okwelizwe, ngithi hawu baba wengane kanjani. Ayi wangena wanginikeza okwesibili, ayi ngagcina sengingenile. Ayi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngobufakazi nangawe baba ositshela ngakho okuningi kade ngingakwazi.
ngiyakuthola lana, ngiyafundisa, ngiyaqhubeka, ngiyancenga. Ngiyaxolisa kakhulu baba nakula kuma-emoji, kodwa ngayifaka sengikhohliwe. Kahle hle yinto kade ngijwayele ukuyifaka uma ngibhala, ngayifaka nakwabanye kodwa abangekho la entabeni kaJehova. Ngacabanga sengiyifakile ukuthi ayi konje sengaphuma mina kule nto yama-emoji. Ngiyaxolisa kakhulu uNkulunkulu ukwenza okungafanele. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngibona ama-message ayangena efonini, ayangena ama-VN. Mangisakubuka bese kuba nezwi elikhulumayo ukuthi kunezinto ezenzakalayo ey'thunyelwa ngesikhathi esi-wrong ngoLwey'hlanu nangoMgqibelo ama-message. Mawusukuthumela kanjena akusesiso isibusiso, sekuyisiqalekiso. Uyobona izinto zakho zingakulungeli, uy'buza ukuthi yini, kanti wena uyona, awuboni ukuthi uyona. Le nto bengilokhu ngithi izodlula kusukela emini, hayi lokhu ibuya. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabulisa ubaba nomama, ibandla lonke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hayi Nkosi yami, mina bazalwane akuvumi bangithule, akakathuleki namhlanje. Ngiyasiqala mina isimangaliso esimnandi esihle kangaka sokuphiliswa isandla sikaNkulunkulu, ungasebenzisanga lutho nje olubonwayo noluphathwayo. Hayi, ngizilethe udumo mina kuNkulunkulu. Bathandekayo, kumnandi empilweni yami, ngipholile emoyeni, ngipholile emqondweni, ngipholile ethempeleni, kumnandi nje. Ngilula futhi ngathi ndiyintombazanyana. Ngizobonga impiliso endithule ekhaya lezwi ngalo Romans 10 nangalo Jesu Kristu inkosi, nemikhuleko yonke ekuthi nasekuvela izimpi zendlela ngithathe umkhuleko ngifake. Alize izulu lisho ngapha izulu baliyeza futhi alizaka kahle, ngithathe umkhuleko wokunqoba ndiwudedele ndiwubeke phezu kwetafula, uzenzele likhambe izulu litshonele. Bathandekayo, ndingathini njengoNkulunkulu? Hayi, ngiyakuqala mna lokho kuhle kangaka egadini. Hayi, kuza kahle. Qalile manje ngikho umboni engawutshala ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Nobhontshisi laphaya nawo uyeza uza kahle nakho konke kuza kahle. Bathandekayo, angizelanga nto eningi, ngizobonga uNkulunkulu ngempiliso emnandi, kaze ngaphila kamnandi emhlabeni. Ekubeni impilo indihluphe kangaka, ndinantshuzelwa yimoya yamadimoni ememeza ubusuku nemini, ndingalali nobuthongo. Namhlanje ndilale komntwana. Nkosi yami, ngizobonga ngithi uJesu Kristu inkosi ekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba apostoli egameni likaJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Ngibingelela ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Umndeni wakho baba uNsibane nomama. Baba ngiyabonga apostoli kaNkulunkulu oketshelwe nguJesu ukungibuyisela egruphini. Ngiyabonga baba ngosuku okwenzeka ngalo. Ngaphinde Nkosi yami ngabonga, ngaxolisa ukuthi ngikwenze konke lokhu. Bekuyusuku osumemezele ngalo ukuthi inkosi singabhali, kodwa ngethuka kwakungazuthi bekade ngijikijelwe ngaphandle. Ngiyabonga nceba kaNkulunkulu ukubuyisela. Ngiyabonga, siyabonga
uNkulunkulu esaqhubeka esebenza ngawe. Hawu Nkosi, siyabonga. Celele Baba. Mpostoli intethiselo Baba uNkulunkulu. Yabonga Nkosi ukukusebenzisa ngendlela akusebenzisa ngayo. Wakwethemba, wakususa esibelethweni sabazali bakho, wakubusisa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele Baba Mpostoli, ngibingelele umama, ngibingelele ekhaya lizwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngizothula ubufakazi ngenkonzo ebesinayo eMnambithi branch. Ngokucela umfundisi ukuthi angicelele kubaba ukuthi angibeke izandla ngoba benginenkinga yokuthi leli elinye isayidi lokulala laka left ihlangothi bengingasakwazi ukulala ngalo isikhathi eside impela, kungiqale kakhulu le minyaka emibili endlule. Ngakho-ke ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu ukuthi emva kokuba ubaba esengikhulekelile uma ngifika ntambama endlini sengilala ngoba sasikhathele ngendlela yokuthi kwakubhizi. Mangithi ngiyalala, hawu nali isayidi seliyavuma, sengiyakwazi ukulala ngalo. Ney'nhlungu ebenginazo azisekho, seziphelile. Ngiyamphakamisa uNkulunkulu Baba ngamandla uNkulunkulu akunikeze wona ukuthi usikhulekele, usinikeze nemikhuleko uNkulunkulu Baba athi usinikeze yona siyisebenzise. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe Baba. Okunye futhi ngicela ukuxolisa ngokufaka emoji. Ngisaqalile ukungena ekhaya lizwi ngangikade ngingazi nokuthi emoji yini. Wathi ubaba ufakile mama i-emoji isuse. Kwakuthi angazi nokuthi kufanele ngiyisuse kanjani nokuthi emoji iyini. Kwaya ngafunda wangichazela ubaba ukuthi angenze kanjani ukuze isuke. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa kakhulu. Nanokuthi ngisafika ekhaya lizwi ngangingazi nokuthi konje uma ngabe umama eshumayela, umama Mpostoli ngingamuzwa ukuthi ushumayela uthini. Ngingaloko nje ngingamuzwisisi kahle kunobaba. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngibe naloko ngikabaza. Manje sengiyamuzwa, sengiyajabula emoyeni wami. Ngiyaxolisa kakhulu baba kuko konke ngoba sithi siyahamba endleleni kanti sekukhona la sishayisa khona singanakile ukuthi siyashayisa. Okunye futhi okwesithathu, bengima phambili ngisekwayeni ngingabhabhadisiwe, ngingavumile izono. Siyaxolisa baba kakhulu, ngiyaxolisa kuNkulunkulu Baba. Siyambonga uNkulunkulu, sengisentabeni manje iy'fundiso ey'ningi sengizibambile. Ngiyathokoza, ngiyajabula uJesu. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaMtsibande, uMaNtsibande, umndeni wonke waNtsibande, abazali basentabeni nabasekhaya lizwi. Baba, ngicela ukuletha ubufakazi ngesivumo sithi uJesu Kristu inkosi. Ngiwabonile amandla kaNkulunkulu Baba. Ngesonto ngibuye enkonzweni ngilungiselela ukupheka. Uma ngiphuma ngiyochitha amanzi emnyango, uma sengibuya kukhona inyoka eceleni komnyango. Umnyango ngangiwuvalile-ke nje kushisa, ngiwuvale umnyango ngavula amawindi. Ngithuke baba, ngingeda la ngisemqashweni, ngangahamba ngiye ekhaya ngisemqashweni. Ngithuke kodwa kulokhu kuthuka bese ngibona ukuthi angiyishaya le nyoka ngoba izongena endlini. Ngihamba ngithatha amatshe ngiyayishaya, ngishaya ngikude. Ngimubona uNkulunkulu Baba amandla. Ngazi ukuthi inyoka meke nathusana nayo iyabaleka, kodwa leya ngabona ukuthi ayibanjwe uNkulunkulu Baba. Ngiyiphose itshe lokuqaleni inganyakazi, phose lesibili iphinde kubheke ngakumina. Ngithuke kakhulu. Thathe lesithathu ngishaye bese liba likhulu isithe-ke ikhanda ngingaliboni. Ngikwazi ukuba nesibindi. Ngibonga nje uNkulunkulu Baba wangipha amandla, ngakwazi ukuyinqoba yabo. Ngiyambheka nje ukuthi Nkosi yami, ngangizofa ngingedwa kuleli khaya, abantu bala ekhaya abekho, ngingedwa. Umama wala ekhaya waye emngcwabeni, iy'ngane zihambile nje zizilile. Baba uyongithola nje ngomile. Ngibabaza uNkulunkulu Baba, ngiyababaza amandla kaNkulunkulu Baba. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Lesivumo Baba sinamandla, ngiwufakazi. Sinamandla isivumo sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi.
uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba nakumama nasebandleni lonke eKhalisi nasentabeni endlu kaJehova ngiyabonelela. Baba, ngidlulisa ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ngitholane nekhaya lezwi empilweni yami. Ngifumane izifundiso zeqiniso neziyizona zona ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Baba, ngicela ukuxolisa la kuNkulunkulu Baba, ngixolise kubaba umphostoli, ngixolise Nkosi yami ebandleni lonke Baba. Baba, mina benginguye engathi ngibuka i-TV ngelinye ilanga ngahlangana no-T_B Joshua Baba, ngamlandela. Ngangiye ngilandele ngilandele iy'nkonzo zakhe impela ngize ngithathe ithuba nje lami ngihlale phansi ngimlalele. Kuze kuthi uma ekhuleka ethi akubeke izandla ku-TV nami ngisibeke sami isandla ngikhuleke kanye naye. Uma kufanele ngiguqe. Ngiyaxolisa kakhulu ubuwula nokungazi nokuphuphutheka nokuthanda izinto ezibonakalayo. Ngiyaxolisa kakhulu kuNkulunkulu. Ngicela intethelelo. Ngicela uNkulunkulu angenzele umusa, angikhumbule, angithethelele, angikhulule kuyona yonke leyo moya. Angingcwelise. Ngiyacela Baba omkhulu ngikhulekele. Ungikhuleke Baba ungicelele uxolo kuNkulunkulu. Ngiyaxolisa nakuwe Baba. Ngiyabonga Baba ngaleli thuba uNkulunkulu alivezile obala ukuthi singahambe silandela zonke izinto ngoba solandela nokungafanelekile. Ngixolisa kakhulu ngoba ngikwenza lokhu nje ngaze ngikhona ekhaya lizwi. Ngicela intethelelo kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba mphostoli, mama mphostoli. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela abazalwane bonke. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngicela ukuxolisa kakhulu la. Sengithe ngiqala ukuthumela i-VN kwase ngaphazamiseka. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Ngase ngiyakukhipha lokho masinya, ngase ngiyaqala phansi. Baba, ngicela ukuxolisa ukuthi ngelinye ilanga ngathi ngibheka i-emoji yayifakwe omunye umzalwane ngithi ngifuna ukuyichopha bese ngiyambhalela khona lapho ukuthi akayikhiphe kwa-edeke yami, ngayikhipha masinya. Ngicela nje ukuxolisa ngoba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu wayibona ukuthi ngiyifakile i-emoji. Ngiphinde ngixolise ukuthi futhi ngangasenda i-voice note yeqa, ngangaxolisa kubaba. Ubaba wangitshela ukuthi angeke eyivule ngoba isiyeqile. Ngiyacela futhi ungithethelele. Namanje bese ngithi ngiyayisenda ngathola ukuthi isiyeqile ngayidelete. Ngiyacela uNkulunkulu Baba angithethelele nje kakhulu. Angithethelele kakhulu iphambeko zami. Angiphe amehlo okuqaphela nezandla zokuqaphela ukuthi uma ngichofa, ngichofe kahle ngingone umsebenzi wakhe omuhle kangaka. Ngibonge nje ukuthi Baba, ngiyabonga iy'mfundiso osipha sona usuku nosuku. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu angathi ngakufihla nami nje ngize ngifinyelele ekuthenini ngivume izono. Kufika usuku lami lokuvuma izono, ngivuma izono nami kuze kufike usuku lokubhabhadiswa. Ngiyizwele njengabazalwane njengoba befakaza mangabe beqeda ukuvuma izono. Abanye uma beqeda ukubhabhadiswa bayasikhuthaza Baba. Siyabonga. Siyacela nje uNkulunkulu akuphe amandla ukuthi akubiyele, akufihle, uphile leli zwi lakhe oliphilayo. Siyabonga kakhulu Baba. Siyathokoza nalapho sikhona emabandleni. Nkosi yami, kuyabonakala ukuthi khona iy'mfundiso la siy'thola khona. Siyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi mkhulu. Ngicela ukubingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngithemba ukuthi uyaphila, usagcina inkosi. Bengizothula nje ukubonga kakhulu phambi kaNkulunkulu. Last day i-final year yami kwi-degree yami yokuqala, and uNkulunkulu wangisiza ukuthi ngikwazi ukuphumelela, ngiphase in record time.
and kwathi sengiqedile kwaba nama-uncertainties ukuthi ngiyaphi from here onwards because ama-job opportunities abengekho maningi, but then uNkulunkulu emuhle wangipha umsebenzi and I just started kulona leli sonto leli. Bangifonela nje last week bese bacela ngiqale as soon as I can, and ngisanda ukuqala kuleli sonto. So bengifuna nje ukudlulisa ukubonga kakhulu kuNkulunkulu, ngibonge nemikhuleko mkhulu obungipha yona nongifundise yona, ukukhuleka baseRoma 10:9 mawubhekana ney'nkinga noma nama-challenges, okuyinto engingasho ukuthi ingikhulise kakhulu, yangisiza kakhulu ekubhekaneni nama-challenges both nje a-personally even awasesikoleni. Bengifisa nje ukubonga kakhulu uJesu Kristu inkosi.